Emshadweni bashiswa insila nje. Loba unqavu nompempe. Isaka 21 verse 19 ungcono kohlale hlale kulokuhlala umfazi othethayo. Mosquito nje, mosquito nje. Kodwa uyahlabelela esontweni uyathandaza, mosquito yini? Sigebengu sendoda asondli. Shumela akondli. Nkulunkulu nje akondli. First Timothy chapter 2 verse 8. Indoda engabondli kwaba ilahliwe. Uyosa ngale uyosa nje. Ungena neklabishi la. Usereko nekwenetu ndoda ereko ukuthi uzoshumayela la. Deka inhloko lapha neyinhloko nje. Sizo sisibhakubhaku. Futhi sithi uyalala embhedeni. Uthi ngikhathele kanti usuthi nabangani bakhe nya. Ufika neklashi. Ufika namanqondo. Khona amadoda asegebengu nje umkhulu. Bona lo baba lesigebengu. Uyashumayela futhi uyaprofetha ukuthi sigebengu. Siyathula phela la. Siyasenza ukuthi isigebengu lesi. Sineshende lesi. Shumela uneshende. Ufuna ukuthintwa wena, ufuna ukushunyezwa la mfundisi. Ngoba kuzothintwa amashende nje uthi awondli. Gulukudu kababa sigebengu. Sidle rank. Ayi ngoba maselifikile ivangeli ubaba. Uyabona lokhu agqoke. Angibuke. Athi wena ngithanda uma ufakele leli bhulukwe. Shintsha manje lokhu. Umuntu umsuke enza ingane. Angiphathi uma ngihola impesheni ke. Uyangazi nje ngeke ngimkhiphe lokho. Njengoba sasikwenza. Ukudla mina ngiyakwehlukanisa. Kukhona ukudla kwesikwata la kwey'ngane zami. Kodwa ekamelweni akushokolate, akuyogurt, akupizza. Uthando luyavuselelwa. Kukodwa kwesikwata nje koRuti nalaba nabazukulu kodwa waseKama. Uyezwa yini? Ngivuselela uthando. Ngivuselelani? Ngivuselelani? Sithi Sambulo 2 verse 4 uluyekile uthando lokuqala. Sisabambile kushokole la kuya ukade. Ungangiphathela uphaya naye. Silokhu Uyabona sekushaya uthando nothando. Uhaha ingane zami. Zizihaha. Yabona mbuka i-TV kakhulu. Athi asamzolala phela. Mkhulu asamzolala. Mhlambe mina ngijawuzalo. Luphela uzangithi asamzolala. Kanti lokhu izinqa zethu ukuruti nalaba kwayishaya kwayivala. Namazinyo kwashaya kwavala. Kodwa uthando no love. Owasho ngalo wena. Badivoza nje lokho abazalwane. Abanye badivoza bayozi badivozwa yini? Uphathela le ononkoyi ukudla okumnandi ufake ekhaya. Thu uthi uyazama lapha nalokhu kungqavu nje lokho kumama. Yakubhatanisa akuthandasi kungqavu nje. Akufa kubuhlungu ukushada nekati. Shada nekati. Sihambe siyezwi. God bless you. Kade ngisebenza nabo. The board of laleli bandla ngiyabonga. Bantu bami ngiyabonga. Aningishayela izandla nonke.